into engizama ukuyisho ukuthi uwena obambe i-success yakho kuleyo nto yakho leyo oyizamayo lapho. Yabo, leyo nto yakho leyo wena usuyiblockile manje ngenxa yokuthi wena u-attached kuma-results ayo, ufuna ukuyibona ishintsha yenza ngale ndlela ofuna ngayo. Kanti awuboni ukuthi lokho kukwenza ukuthi ube kwi-negative vibration. Lokho kukwenza ukuthi usende out i-negative frequency kuleyo nto yakho bese kubuya back the very same thing. Wena awuboni ukuthi kahle kahle uyi-hypnotic rhythm, uyi-loop yani yento ongayifuni ngenxa yokuthi u-attache kakhulu, unama-attachments kakhulu kule nto oyifunayo. Manje isimo sento eyenzakalayo kufike kube lesi, uwe lo wena umqondo wakho ulapha ya, yabo, ulapha umqondo wakho ufuna ukubona le nto yenza ngale ndlela ofuna ngayo. Ngalesi inkinga ke-reality iya-catch up, ayenzeki ngalesi sikhathi, iba i-delayed reflection of i-state of being sakho. Wena ngalesi sikhathi ungayiboni lento yenza ngale ndlela ofuna ngayo, kwenzeka i-negative vibration, yabo. Wena i-frequency yakho oyithola kuyona on your auric field usenda i-negative vibration la, yabo. Injani? Ngalesi sikhathi ubingelelo changes akasho ukuthi ngenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunombani, ngoba impilo ayisiyona lento ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Yabo lento le auric field yakho le energetic field yakho le, yabo, le electromagnetism yakho le so seyi-negative, sewu-negative, isuke isi-raw material njengamanje ekulethe eyenzani oyisenda out to i-outcome, yabo, bese ibuya back futhi kuwena as what, as ama-negative results. Yabo, idalwa yini lento? Idalwa ukuthi wena ubufocuse la, and ubufocuse la akwenzeki ngale ndlela le ufuna ngayo wena ngaleso sikhathi. Lokho bese kukukhandela a negative frequency state of being esiwu-negative kuwena, and then kubuye back ama-results anjani a-negative. Bese ubona ngazi ukuthi lento yenzayo ayenzeki. Lento uzoyiphutha into perspective. Yabo, umuntu okuwukuthi ufuna ngale ndlela ukuthi kuthengwe ngenxa yokuthi kuyena ukuthengwa kwalento ayidayisayo kusho lukhulu. Mhlambe kusho ukuthi uzolala edlile noma kusho lukhulu. Is not about nje ukuthi kumele kuthengwe nje kuphela, kodwa behind lo transaction there's a lot. So makungathengwa there's something ekuyishoyo, kusho ukuthi ngokwe-meaning kumlethele ingqondo yakhe i-create le meaning ethi kushuthi survival yami is being threatened njengamanje, yabo. Kushuthi wena ukudlula kwakho ungathengi noma ukugxeka kwakho i-product yakhe akakuthathi light as you may think, kodwa kuyena kuyi-load lokho, ngoba kusho ukuthi i-survival yakhe is being threatened, and leyo nto leyo imfaka kwi-state sani se-negative vibration, yabo. Leyo nto leyo lencane as little as it is ukuthi nje wena i-product yakhe angiyithandisisi kahle, kuyena nje kusho olukhulu lokho. And as a matter of fact uvele asende leyo negativity leyo around, because ufocuse kwi-outcome. Uvele abone ukuthi lento lena njengamanje into ebuya back isuke kuyinto esisuka la kuyena, kodwa akaboni yena ukuthi abantu bavele bengayinaki lento yakhe, bengayithengi. Like yabo nje, noma ngabe kuthiwa mhlawumbe ufuna umsebenzi, lento into efanayo kuwona wonke umuntu nje. Shathi uthothi ufuna umsebenzi ubone sengazi ukuthi izinto azihambi kahle ngoba wena ufocuse la kwi-outcome, yabo. And i-state sakho awusaboni ukuthi lama-outcomes owa-receive-ayo wena, uthi kuqasha umuntu oseceleni kwakho, awusaboni ukuthi lama-outcomes lawo asuka kuwe vele ngenxa yokuthi wena i-state of being wena sakho kusona sikwi-negative polarity. So up until usuke la uzizwe ungafocus la outcome, whether i-outcome iyenzeka noma ayenzeki, but wena into kumele ukuthi uzame ukuyenza indlela yokuzizwa
ngoba ukufocusa kwi-outcome vele kuzokwakhela i-negative what? Negative frequency, and then kuzobele kuloku yi-cycle nje kanje. Futhi wena ngamanye amazwi stop focusing la, ngoba ukufocusa kwakho la ku-outcome yona ukukwenzela le vibration. Futhi indlela omele uzizwe ngayo, zama ukuzizwa positive, yabo? Okusho ukuthi uthola indlela yokukwenza lokho. Ungabuzi mina ukuthi kanjani, wena thola indlela yokukwenza lokho. Thola indlela wena omele uthole indlela yokukwenza ukuthi futhi njengamanje polarizer, zama ile nto ekuthiwa mental polarization, yabo? Ungathola something ekwenza ukuthi ube good, ufeel good, ungafocus entweni ezikwenza ukuthi ufeel good, yabo? Ubuka i-content e-positive, yabo? Wena omele ukwenza umsebenzi lapho ukuthi uhlezi uzizwa ukulesi state leso. Umsebenzi wakho will omele exercise, akuzukuzenzekela kona automatically, yabo? Wena i-homework yakho leyo ukuthi nansi mele uzizwe ula, irregardless ukuthi lokhu kuyenzeka noma kwenzeka. Ngobani? Abantu bafocusa too much on outcomes to the point ukuthi abanaki ukuthi ukuphoxeka kumcreatela ini negative frequency, and low frequency uyithumela out there in the space, in the quantum field, bese kuba yiyona ebuyayo, bese kubona ngazo ukuthi le nto athi uyayizama ayenzeki. Kanti le nto athi uyayizama uyena manje oseyiblockile ngenxa ukuthi uye osenda i-state of being, yena ureceiver into ayiyona. Angithi yabo, impilo izokunikeza lento ayiyona. Futhi wena umsebenzi wakho akuwona umsebenzi wami mina ukuthi ngikwenze ukuthi uzizwe kahle, akuwona umsebenzi wami. Umsebenzi wakho lo wena ungazenza kanjani ukuthi uzizwe ukahle regardless of ama-outcomes owa-receiver, yabo? Zithole ukwi-stage la khona ungenankinga nokubona i-reality ishintshe. Uma i-reality whether iyashintsha noma ayishintshi akungaku-affect lokho.